So manje angazi ukuthi inkinga kababa ukuthi yini inkinga yakhe-ke manje. Kodwa uyamuzwa uthini uthi yena ngoba umuntu wesilisa wena wedwa ingane yomfana ey'nganeni zakhe naye mekunezinto ayilindele kuwena yabo nje ukuthi mhlampe uve usumuza ayithi kusho kanjalo. No, ayikho inkinga mina ayikho inkinga. Kodwa yena-ke mezoba nama-expectations ngempilo yami shaye phansi kwasho ukuthi ngiyakubona lokho. Ehlisa umoya. Akho bazukulu mina ngizobaletha la. Ugogo akanankinga nami. Angimazi lo ngoba lona akanandaba nami. Angifoneli, angazi nokuthi ngilala endlini. Wagcina nje ukuhlala nami njengobaba wami nje lo. Selokho kwathi inhloko akazange amukele lo. Uzozenza ngcono indaba uthi lo muntu omdala. Ayithi ngithe kulungile-ke manje asikhulumi ngephasi. Angithi siyaphambili manje. Uyabona-ke ingane yami inkinga yami leyo nto. Lo munye uthi lo munye amsho sebazi bakhohlwa namagama abo. Lo usawakhohlwa uthi ubaba. Ubingelele mbukeli we-Black Life TV. I am uMlangeni Magasela kwishow yethu kwisiqephu sethu rather esithi izinkinga zomndeni. Namhlanje ngibiziwe emndenini wakacele kuthiwa ake ngizovela. Nakhona basibhalelile-ke as usual ukuthi bathi ngeke siyabona nibasiza abantu as Black Life TV. Namhlanje sicela usinize la ekhaya ngoba nami uthi uma udinga usizo nje olisimangalisi ukuze thina sikwazi ukuthi simenzele ukuthi kube khona inhlambuluko between yena nomndeni wakhe. Kodwa ngifuna ukuzwa ngaye ngoba vele mina mase ngitshelile yabo wathi ungiprefer kancane ukuze ngayona le ndaba niyazi-ke ngihlezi ngisho from the horse's mouth ihlezi mnandi kakhulu. Sawubona mawunjani? Yebo sawubona ngiyaphila ngane yami. Yebo ngiyaphila Sithando asiyaphila ngisho ukubakhaza kuyabanda-ke shiyabanda impela nje nevuli yanetha nje. Asingasimosha isikhathi ngicela ubingelele umbukelo we-Black Life TV bese-ke uyangichazela ukuthi Sithando sami yini le osimemele yona la ekhaya. Ngiyabingelela ababukeli be-Black Life TV. Nginenkinga lana kamzukulu nondodana wami. Yabo sanazo. Umzukulu baxabana nobaba wakhe. Okay. And lento isihlala isikhathi eside sengixake kakhulu nami sengize ngithi hayi ake ngibize abantu abazongisiza. Ngoba mina alukho olubi engilibona kumzukulu. Okay. Ngoba lento abayibangayo into nami akhule yiyona umzukulu. Engangayinaki kangako ngoba vele umzukulu ukhule kakhulukazi ehlala nami. Kodwa nje ubaba wakhe nje akezwa lutho nje mawuthi uyamtshela. Vele angitshela ukuthi mina ngifuna abazukulu. Okay mama siqale la ukuze ngingalahleki nami. Ngifuna ukwazi ukuthi undodana unenkinga nendodana yakhe umzukulu wami. Undodana uyindodana yakho. Yebo. Wesingakho ney'ngane ey'ngakhi mhlawumbe? Ney'ngane eziwu-3. Okay. Amantombazane 2 nomfana oyedwa. Umfana-ke lo nenkinga naye ukuthi uhlezi ejahana nomzukulu. Uyena nje oxabana nomzukulu njengobaba wakhe. Babangani yini le othi wena uyikhule mbona eyenza nomkhule mbona eyiyona yini kahle kahle? Ubaba uthi impilo kamzukulu akayiboni ukuthi ikuphi ngoba yena wazi ukuthi umzukulu umfana. Uchaza ukuthini unjani umzukulu kanti yini wenzani? Umzukulu noma ngingazi ukuthi unjani kodwa nje ukhule engayenzi nje njengemisebenzi yabafana cha akayenzi. Umzukulu uthanda nje ukuyigqokela njengamantombazana kwesinye isikhathi. Kodwa umuntu wesilisa. Umuntu wesilisa umsebenzi awenzayo nje uyapheka, uyabhaka, wenza yonke into. Kodwa ngeke uze umkhombe engadini njengabanye abafana. So ubaba wakhe-ke babanga leyo nto naye ukuthi wayethanda ukwenza umsebenzi wabantu besifazane. Ebeyindoda uyabo. Okay. Ngiyakuzwa mama. So wena uthi vele lento nje uyayi-understand awunankinga? Anginayo inkinga ngoba phela indlela akhule ngayo ngoba noma esemncane yena wayengadlali ngezinja nogandaganda ney'moto. Yena wayedlalela ngodoli, ey'dlalela ngezinto nje ngoba kusho kuthiwa kudlalwa imishado yena wayekhetha ukuba umakoti. Ngiyakutshela wena. Ungakhuzi-ke nawe? Ngangikhuza kodwa ngagcina sengiyeka ngoba ngibona ukuthi uyabona ingane mayi-enjoy into. Fana noma ingane ithi ifuna ukusebenza umsebenzi othize. Wena uthi hayi mina ngifuna ube uthisha kanti yona ifuna ukuba unesi noma udokotela. Uthi uyakhuza ngoba ngeke isakwenza-ke lokho okufuna wena. Izogcina ingasazazi ukuthi ikuphi. Ngiyakuzwa. So mina-ke bengenayo inkinga ngoba namanje anginayo inkinga. Undodana ngimtshela ngaso sonke isikhathi ukuthi akunayo inkinga mhla efuna ukushintsha oyishintshela yena ngeke ashintshwe yithina. Kodwa nje indlela abalwa ngayo .
Okay, ngaphandle kwalento allegedly sexuality, because angithi sifuna ukuthola lokho ukuthi ngempela i-sexuality yakhe ileyo nto leyo mhlawumbe ubaba wakhe yona ayibonayo manje angafuni ukuyi-understand or ayamkele. Ngaphandle kwaleyo nto, yizini ezinye ezike zenze umzukulu oyibona ukuthi mhlawumbe azenzi ukuthi abe ingane eqothe egcekeni? Uyalalela, uyafunda? Hayi, ukulalela nje uyalalela, uyahlonipha futhi. Akaphuzi, akabhemi? Hayi, akaphuzi, akabhemi, akenzi lutho nje, yilokhu nje kuphela nje okumthusayo ubaba kuphela. Ubaba uhlala kephi yena? Ubaba unomuzi. Unomuzi wakhe. Unomuzi wakhe, ushadile, unomunye unkosikazi emzini wakhe. Akayena kakagirl. Cha, akayena. Uma kaboy njalo. So uboy uma kaboy washona. Kwasala continue to ubaba rest in kuphela. Yo, basically ma uthi asizokusiza la sikhulume nomndeni wakho ingane ithelelana amanzi. Kakhulu ngane yami ngajabula Kube nokuthula la ngoba ekhaya. ngaba nokuthula la endlini. Ngoba kona khona ukuthula masinomzukulu zoba u2. Kodwa nje makhona ubaba wakhe, hayi balwa nami ngize ngifisa ukubiza omakhelwane bezoxazulula. Kusho ukuthi uyazi-ke na. Ke like ubaba undodana unjani? Phela ngigwala ongangibona umzimba wami, iphuma kumzimba wami. Ngibhelunde nje into ephephukayo. Ngifuna ungiprepare ukuthi mefika la ngoba phela anginazi igansonto mina. Yebo. Umuntu onjani? Unodlame ubaba Uyena ubaba ubenganalo, ubengayena umuntu omubi onodlame. Phela nje kodwa make nje wabona umzukulu wami nje umfana wakhe. Hayi ke iyasuka-ke lapho. Ayi. Kodwa nje mayefika nje umzukulu engekho, hayi ayikho inkinga. Kodwa nje uma kwaphatha igama lamzukulu noma wangena umzukulu, hayi ke. Ubaba akaphuzi kodwa-ke undodana. Akaphuzi, abaphuzi. Hayi abaphuzi. Hayi kuzoba lula-ke mengicabanga ukuthi silungise inkinga kanje. Umuntu mesobhizi into yebo. Mhlawumbe sokwazi ukumbonisa nathi. Hayi mhlawumbe ngasizakala ngempela ngoba hayi uyinkinga. Undodana hayi uyinkinga ngempela. Ave ngigwala-ke kodwa kulungile asikho lapho. Njengoba izwela-ke nawe mbukeli weBlack Life TV uma la ekhaya akacele ngichazela udaba lokuthi unenkinga yendodana nomzukulu wakhe. Ababukani kahle egcekeni and abazwani kuye kushubo kwangampela. Azafise nokubiza umakhelwane ukuze bakwazi ukumsiza. Kodwa inkinga yakhe uyisola ukuthi lapha kwi-sexuality kamzukulu. Angazi-ke mina angaze ngimbone umzukulu futhi angaze ngimbone indodana. Into engizoyenza ngizozama ukuthi ithimba la likwazi ukuthi bathole boba u2 beze la. Ningithandazise Nkosi yami bangangishayi ngingashayeka. Awu Jehova siyabuya asibalandi. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy. Walala wasala, wavuka wayithatha, ziyakala mzala. Phinde ngabuya futhi-ke mbukelo weBlack Life TV emlangeni Magasela. Uyazi kuhlelo izinkinga zomndeni. Ngisemndenini wakaCeleke namhlanje. Kukhona izinto nje efanele zithi kulunga yabo ngendlela e-right, umndeni uphinde uzwane. Kube nokuthula la ekhaya. Umsebenzi wethu Black Life TV ukuthi siwushiye umndeni unokuthula. Obhuti sanibona njani? Sawubona manjani? Sawubona siyaphila njani? Yebo, njengoba senzwileke ngumlangeni Magasela from iBlack Life TV. I believe baba undodana wakho lo. Undodana wami lo. Undodana baba lo. Yebo. Okay, nazi ingane zakho ndodana nomzukulu. Ngicela bandle ucibachazela ukuthi yini yenza ukuthi sibe la namakhamera. Okay ke ndodana. Nawe uyazi ke impilo yala ekhaya yakho nendodana wakho. Manje sengithe ake ngibiza abantu abazokwazi ukungisiza kulolu daba ngoba ngendlela enilwa ngayo nami ngisazi ukuthi fanele ngenze njani ngelilanga ngothola umunye wethu efile. So ngicela abantu ukuthi beze bezongilamulela inkinga yenu ngoba mangithi ngiyakuchazela awungizwa. Umfana omningi nethuba-ke nje yena uvela ufisa ukumqeda nje. Yema-ke mama inkinga yani? Inkinga leyo ukuthi umfana isimo sikamfana. Wena mama awufuni wena ukusamukela. Wema mawubuka wena i-right lento enzo unqo. Angeke ngithi i-right, angeke ngithi i-wrong. Kodwa into ayiyona uyiyona. Ngelinye ilanga mhlawumbe uyoshintsha kodwa isikhathi asikakafiki sokushintsha. Chama ukuthathaphi lokho unqolo kakwenzayo. Ukhona owambona umfana ovela ukhulisa umfana uthi uzoba nendodana kusasa, uzoba nabantwana. Uyazi nabantomazana amathathu. Unqo uyena yedwa umfana. Ey'nganeni zami. Ngiyakwazi lokho. Manje uma ephenduke ilento lena ayiyona engayazi ukuthi uthathaphi lento ayiyona. Ungasho ukuthi ngilento. Angikuzwa uthini? Ungathi ngilento. Unjani mawunje? Unjani mawunje na unjani unjani? Lalela-ke ndoda. Unjani mawunje? Iyona-ke lento le ngiyibize labantu.
ngoba wena uvela ubhoke ngolaka. Kanti mina sehlisa umoya. ngokwazi kwami umzukulu mangizwa ngabantu engathi wangenwa idlozi. Wangenwa? Yesifazane. Wangenwa idlozi esifazane? Wangenwa idlozi esifazane sokuthini-ke. Ukuthatha khona mali lokho kushoyo? Ngezwa ngabanye abantu uma bebuka isimo sakhe. Wazwa ngabanye abantu bebuka isimo sakhe? Bebuka isimo sakhe. Mina ngiyazi into ngitshela yona wema. Wena unqo mina ngithi unqo abe nabantwana ngibe nabazukulu mina. Baba Nqo. Sis. Ngiyaxolisa bandla ukuthi ngingene usakhuluma noma njengoba silawo mama edinga usizo lwethu. So mina ngibona ukuthi kubalekile ukuthi sihloniphane. Ngiyabona ukuthi unyuzikele umoya. Uhlale nje nakhe. Ngicela wehlisa umoya. Uhlale nje. Udlame ngelisize kule nkinga esibhekene nayo njengamanje. Sisi ngicela ukubuza mina. Mina ngiyasonda ngiyakholwa. Okay. Yes. Ngiyajabula ukuthi uthe uyenzane? Ngiyakholwa yes ngiyakholwa sisi. Mhlambe awungisiza ungilekelele la. EBhayibhelini mawuhlamba iBhayibheli uyalazi kancane. Ukuphi la khona okuvumeleke khona ukuthi umuntu wesilisa athande umunye umuntu wesilisa. Ngoba lento yenziwa umfana wami lo angiyazi mina la ekhaya kwaDubandlela. Wena ubani osefile wena wakwenza uNkulunkulu. Ngithi mina la kwaDubandlela akaze iBhayibheli labhalwa wena. Ayikaze bekhonto nje la ekhaya. iBhayibheli labhalwa wena. Lokho labhalwa iBhayibheli. Angiyazi into ngitshelayo. Ngizwa ngawo nje la. Ubani ofile wakwenza uNkulunkulu. Manje ngawo angiyazi ukuthi ubani ofile wakwenza uNkulunkulu nje usiyajaja. Ayikaze bekhonto nje. Hayi. Angiyazi ukuthi unenhliziyo embi usuyakhumbula ukuthi umntwana wakho. Hayi mina ungangimeli yes. Ngiyakutshela angiyazi into angiyazi yona into engiphila ngayo-ke le ma ekhona. Okay, ehlisa umoya yezwa baba. Ngizelela ekhaya kuzosiza. Ngicela ukwehlisa umoya baba. Ngiyakucela. Ngiyabuzwa. Ngiyayithoba phambi kwakho. Ngicabanga ukuthi nje ubusukhuluma eBhayibheli sekufanele sikubone nami nokuthi ngisho ukuthi yena uNkulunkulu yabo iBhayibheli melithi akubona bonke abathi inkosi ababona umbuso. Sometimes abanye abantu kobonakala ngendlela abahamba ngayo. Yeah, understand leyo njengamanje you not presenting iBhayibheli ngendlela eright. Cela sehlisa umoya. Ngiyazi ukuthi naseBhayibhelini khona la kufanele sikwazi ukulalela sizehlisa. Kulesi simo esibhekene naso yini ekufrustrate kakhulu yini le kwenza ukuthi ube nolaka kangaka ukuthi unqo ngiyakwazi ukulethela abazukulu noma ukuthi yena uyilento ayiyona. Okokuqala nje sisi njengoba bengichaza before ukuthi nginamantombazane amathathu. Yebo. Unqo uyena yedwa umfana emantombazaneni. Okay. So uyazi noma uthola umfana nengane yomfana kuba igugu nje elikhule ngoba uyazi ukuthi noma ungalala ngafika isikhathi sakho sokudlula emhlabeni uba khona uzoba nabazukulu ikhona futhi indodana esele ezobheka nje zonke izinto ezikhona ekhaya. Manje uma ngabe lento ayiyona ephenduka umfana ntombazane la emagcekeni oDubandlela akazi sibe nesimo sikanjalo la ekhaya. Okay ngiyakuzwa. Uqala ngaye lokho. Yabo. Manje yena nje iyangiphatha kabi indaba yakhe ngenza ngalala impela noma naye ngihlale ngimtshela ukuthi angithokoza indlela unqo ayiyona. Yabo azame ukuchaza ke indlela yake ukuthi uphila kwenza njani ke uyacleana wenzani ekhaya uyabhaka uyapheka wenza yonke lento konke nje lokho angifrustrate. Kusho nje wena Dubandlela into ekwenza ukuthi ube nodlame kakhulu kulento ukuthi kunezinto oyilindele ama expectations. Yes njengobaba endodana yami ezalwa namantombazana. Yabo njengoba nawe I'm sure uganiwe manje ngithi. Nginawo unkosikazi. Uma kanqo usakhona. Wadlula emhlabeni noma kanqo. Wadlula emhlabeni akase ngithola unkosikazi ke wesibili. Nechazile ugogo siyaxolisa. Yebo. Engifuna ukwazi ukuthi kwenzeka ukuthi unkosikazi wakho kube khona izinto afisa uzenza ama expectations ufila kanjani wena ungasakwazi ukwamitha lawo expectations because wena kahlahle unqo ufuna umphilisa according to your expectations hayi ukuthi according to ireality ukuthi ithini njengamanje. Cha sesingabulala umuntu samakholwa ngenxa ukuthi uzizwa kanje indaba ungamthemba uNkulunkulu ngendodana yakho umkholo. Cha sisi akakholwa uyafarisa lo. Akuzwa sisini. Okokuqala sithi akasalala ebusuku uyangikhumbula ngoba nake angazi ini nani kodwa sekuphela inyanga ezishagalolunye la akakazi axhumane nami ocingweni lo mangikhuluma na njengobaba wami akangenzeli utayizweni bele ngijaja lo uyangijaja lo yima ehlisa umoya nawe awukwazi ukukhuluma lo okay ngiyakuzwa cela unikeze ithuba cela unikeze ithuba no nawe umuntu omdala lo ukhuluma naye Uyise. Okay. Uyise makuthanda yena. Uyise. Yazi indaba ungamukeleki ilento yokuthi ni behave kanje guys. Indaba ungakwazi ukuhlonipha umuntu omdala. Ngiyazi ukuthi mhlambe lento indlela yakho behave indlela ubabadele benza izinto ngayo kuwena. Kodwa njengamanje njengoba sikhona ngicela ukukhombisa respect. Akahloniphi. Akahloniphi njengoba umbona nje ukhuluma kanje naye. Ngicela unezithuba. Nawe futhi ndodana. Nawe ungihloniphi ngoba mangikhuluma nawe awulaleli.
ngingabe ngisazi ukuthi ngizothini. Wena ukube mhlambe uyaluza uhlangothi lomzukulu udodana wakho ukuthi uthini. Mhlambe ngabe khona nawe u-understand ukuthi uhlobo luni yabo. Ngoba aqali ngayo. Impilo ayiphilayo. Lalela ndodana yami. Noma uyifundela ekhaya. Cha akayifundanga la ekhaya. Uyithathaphi? Aqali ngaye kodwa. Ngithi wena uyahamba ey'ndaweni ubheke ubuke. Uyahlangana nabantu abanesimo esinjengaye. Awuqali ngaye. Ngicela sineze ungqo ithuba bandla ngicela ukunudla Madevin. Ngicela ukuthi sikhulume ngawe ke manje la. Oqala ngicela inhlonipho kwinkulumo yakho ngiyazi ukuthi awuyizwa. Ndosi ngicela wehlisa umoya ke nawe mzukulu wami. Right uyaphila. Yebo ngiyaphila sisi. Yebo uqale nini ukuzizwa kanje neminyaka ngakho mhlawumbe if ungamind ukusitshela iminyaka yakho? Ngina 22. Cela ungichazela ke sithandwa sami uqale nini ukuzizwa kanje ubone ngathi wena ekhaya nje la kacele ufanele uklina upheke wenze wonke ama duties umuntu wesifazane kahle lento lena yangiqala ngisemncane yabo ngisakhula ngangizizwa nje yabo ngizizwe nje yabo nje ngangizizwa nje ngizwe ukuthi hey yabo ngumfana impela kodwa khona le ndlela especial yabo girl lozizwa ngayo nje soft yabo ngithanda basekhishini ama truck makucenta igceke ngawo nje yonke lo nhlekelele ngangayizwisisi mina ngifuna ukuhambisana nami yabo kwakuthi noma mhlambe masidlala nje mhlambe sidlala izindlu mina ngikhetha ukuba umakoti ngize ngigqoke ingubo emhlophe yabo ngize ngisike nalana yabo nje iveze ithanga yabo ngibogela ngifake neqhox ngithatha imakeup yagogo ngifake nje yabo ngifake lip gloss kodwa siqabulane futhi mina ngifuna uqabulo kwangempela yabo nje kwakuyinto nje engakhula nje ngizwa nje engeza ukuthi yazini iyahambisana nami yabo ngayizwa nje ingifanela kakhulu so manje angazi ukuthi inkinga kababa ukuthi yini inkinga yakhe ke manje kodwa yamuzwa uthini uthi yena ngoba umuntu wesilisa wena wedwa ingane iyomfana ingane zakhe naye mekunezinto ayilindele kuwena yabo nje ukuthi mhlambe uvusa umuza ithi kusho kanjalo no ayikho inkinga mina ayikho inkinga kodwa yena ke mezoba nama expectations ngempilo yami shaye phansi kwasho unquthu ngiyakubona lokho ehlisa umoya akhoba mina ngizobaletha la ugogo akanankinga nami angimazi lo ngoba lona akanandaba nami angifoneli angazi nokuthi ngilala endleni wagcina nje ukuhlala nami njengobaba wami nje lo selokho kwathi inhlobo akazange amkele lo uzozenza ngcono indaba uthi lo muntu omdala ayithi ngithecela kulungile ke manje sikhulumi ngepast angithi siyaphambili manje uyabona ke ingane yami inkinga yami leyo nto nomunye uthi lo munye amsho sebazi bakhohlwa namagama apho lo usawakhohlwa uthi ubaba lo nobaba usawakhohlwa igama landodana ngoba yilo yona phela ngiyiphilayo yilo akalaleli kodwa ma uba akalaleli undodana akalaleli ngiyajabula kade kube uyakwazi ukuthi undodana akusasiyona lento sekundodana ngiyajabula akalaleli kodwa nawe ngicela wehlisa umoya mzukulu kunzima kakhulu ukwamukela umama kumchazela ekhaya isimo obhekene naso la ekhaya ukuthi yena unondodana kanje uyamchazela umama lo hlala naye umama ngiyaye ngimchazele umama uzizwa kanjani ngisuke ngimchazela ngoba ngisuke ngibhlungu kakhulu emoyeni ngoba umfana wami nje njengoba bese ngishilo before uyena kodwa naye uyamkhuza umakoti ngiyakwazi lokho ngcono cha uyakakhulume phela naye ke engichaza ke ngesimo samanje ukuthi impilo ephilwayo lena esikhathini samanje so ke ngizama ukuncenga inhliziyo uyabona manje kube buhlungu kakhulu ke kumina ngoba uyena yedwa umfana enginaye futhi ke nje awukholwa njengomuntu okholelwa uNkulunkulu ukuthi usangakuphi omunye umfana ngoba phela ukanile and you still young Ndosi usangakwazi ukuthola omunye umfana bona why ufuna ukuzoshintsha inhliziyo yakho nokumosha yonke into ngento engalungiseka and nento wazi ukuthi kusangenzeka and awukwazi ukuthi wena uyithathele izinqumo noma uyithathele yonke into ibesezandleni zakho umuntu okholwa uNkulunkulu ona ke sisi uyazi ukuthi mawune umntwana womfana emdala enkosana yakho kuyena omthembileyo ukuthi uzovusa ikhaya uma kufika isikhathi sokudlula emhlabeni bese vele ashintsha abe yilento ongayazi ukuthi ungayichaza uyithini manje kuba buhlungu lokho uyabona ubuthongo nje ngihambe ngiqwasha ngasebusuku ubuthongo bungafiki uyabona but ke uyakazame ke umama mncane wakhe ukuthi achaze ke isimo senhlalo siphila kusona ke samanje uyabona ukuthi ke ubuhlungu enhliziyo na kumina inhliziyo ukuthi inhliziyo ayiphakelwa sise dadewethu ngoba manje
uyena yedwa umfana manje ithemba lami likuyena manje nizoshintsha usiyamgabha kuNkulunkulu asibuyeni uthi uNkulunkulu babusisiwe abathemba labo likubani kuJehova yindaba manje libeka kumuntu wenithemba dadewethu njengoba bese ngisho dadewethu into edala ukuthi ngimnikeze ithemba lami lonke ngilibeka kuyena indodana ngoba uyena omdala emantombazaneni futhi ngiyethemba lokuthi nalike iqiniso esibhekene naso akashintshi uthi nangumile wathola kanjani ukuthi yena gogo kwachaza lokuthi wathi wahamba nabantu ngibona ufake nama-beats ngokukhulu ukuhlonipha ngazi noma ukuthi uya into yabo zasemsamo kanjani into zakhona emsamo lezi kahle kahle nasisi isitori saqala kanje ngangihleli kamnganami ngagula ngaye emaklinikhi ngaye ebhedlela kwatholakala ukuthi batho odokotela nonesi abayiboni into engiphethe kwazathi umnganami akuhambe kumuntu wesizulu mangifika kumuntu wesizulu afika wangitshela wathi ungenwe ogogo bakho bakubo kwama wakho ibona laba abahleli kumina so manje izinto yonke into engiyenzayo ibona balawula mina kwalamadoda engiwathandayo ibona abangenzayo ngithi sesahloniphana yebo ibona abangenza so angazi inkinga kababa ukuthi yini engafuni ungamukela angazi inkinga yakhe kuphi uthwezwa ngubani ukuthatha lo khuluma ngakho ngahamba ngasuka la ngahamba no Andile saya eMandeni kwisangoma sakhe uAndile yebo lo umngani wakho lo uthi umngani wakho yebo yena impela wangithatha wangihambisa ngoba engikhathalele watshelwa isangoma lokho sangitshela isangoma njengoba ungibona njengoba sengiyi right ngingasaguli nje Songazufele ingane mfethu. Futhi phezulu kwalokho ngifuna ukukutshela ke futhi namhlanje usabona nje ukuthi ufuna ngivusa umuzi akho umuzi engizovusa mina. Uyambona ulo ntuzana uMazu. Uyambona uMazu? Ngiyambona uMazu. Ngala phela muntu. Ngiyambona uMazu. Ngiyamazi. Lo akaZuma. Ngiyamazi uMazu. Yena ke mkhwenyana wakho ke lo yonke. Uthini? Uyena. Uyena mkhwenyana wakho lo. Asibambani. Hlala phansi. Uyamuzwa ke? Hlala phansi. Uyamuzwa uthini? Uyamuzwa uthini? Ngiyamuzwa hlala phansi. Ngithini mina into nje ma? Ngimthini into nje? Hlala phansi ngeke uzuyishintshe. Uma ngisazi noma ngisukuma noma ngisihlala phansi. Ngeke uzuyishintshe. Wena Khuzeki njalo anikhuzeki ngoba niphakamisa abazi ukuthi mhlambe usuke umnganami uyona ndoda yami ngicela uthule wemzukulu ngicela uthule wemzukulu ngicela uthule lempilo nje eniyiphilayo iyona mpilo nje abayiphilayo la ekhaya leyo uma behlangene bobabili wena ndodana uyakholwa kodwa izenzo zakho ayihambisani nokukholwa yonke into esiyiyo ayifikeli njengoChristmas idalwe uNkulunkulu ukuthi wawuzozala ingane njena kufanele ukwamukele lokho ngoba angeke ukwazi ukwamukela uNkulunkulu ungamazi ukuthi ingane oyaziyo awuyamukeli futhi noNkulunkulu awumamukeli ngibuze mina ma ukuthi kubhalwe phi akukho vele ke akukho ke la kubhalwe khona afayithana nendoda imali akukho ke la kubhalwe khona kubhalwe kuphi ukuthi ikwephi lapha eBhayibhelini ekuthiwa ngoba phela wena ufunda iBhayibheli kubhalwe kuphi cela ungifundisa ke nami njengoba ngivashini cela uye kumama manje dadewethu angithiwa unyusela umuntu phela mina into engiyifunayo Ndosi into engiyifunayo mina engibizela abantu ukuthula la endlini ukuthi kube khona ukuthula hayi lokwebhaneni kwenzayo phela into ngizogcina ningilimaza nami ngisemsebenzini manje bensukuma ingane yabantu and lento leyisayekhombana la egcekeni kusho ukuthi niyalo and bayekholwa ke lento bengisho kade bengifuna mina uma befika la bangayikholi into engishoyo ukuthi mina ngiphila lempilo manje sebenibakhombisile ukuthi impilo engiphilisa yona la ake ngibuze ke kusho ukuthi mina ngizobulawa yinina ngizongilekelela ngizobulawa yinina mina ngizongilekelela ma ngizobulawa yinina ngenze njani isimile sinje wena thula nje enza ukholwa ukuthemba uNkulunkulu sonke isimo obhekana naso ngizothinta ukholwa mawukuthi ubona ongcono mawukuthi hamba ozalisa omunye hamba uqhubeka nonkosikazi uzama inhlanhla ulethe enye indodana awukwazi ukushintsha umuntu ngeke uzumshintshe ngihlezi ngimtshela ngithi angeke yena nje fanele amukele ku right njengoba uveza udlame
Cha ubuhlungu benhliziyo njengoba ngichaza dadewethu. We have more than okay ngiyakuzwa ehlisa umoya ngisizola sicela ukuzokwehlisa umoya sikunderstandise ukuthi izinto ezikanje ziyenzeka ngiyakuzwa lebucacisa ukuthi into eqala manje le imanje uhulumeni oyivumelele into ekade ayenzeke yangeke iqale manje mhlezi ngimtshela ya understand lento engisho ukuthi mhlawumbe eqala abantu babefihla so njengamanje sikuvumelekile usikwenzeke and wena ayikho into ongayenza ngalokho amandla akho ngeke akusiza ukuthi into yakho ngimtshela ukuthi kwasamina hayi ukuthi ngangijabule mangithola umzukulu kulesimo kodwa ngagcina sengamkelile ngoba ngibona ukuthi into edala uNkulunkulu angeke ishintshe umuntu yena ubanike ondlamela lakho langijabukisa ukuthi angihambe ngiyobuza nomama usuhleli kahle yini mungangiboni nami kumuntu esifazane cha dadewethu angixolise kodwa ke njalo xolisa impela ndodana ngixolise kakhulu dadewethu uxolele nengane ngikuthama imama kancane okangqo nje ngizokubona mhlambe ngoba sisakhuluma nodadewethu mhlambe khona mhlambe ikhambe ngizolithola engcono mhlambe nginalolo kodwa nje ngangixolisa dadewethu mhlambe uphakamisa amazwi ngithemba ukuthi ayophakamisa ngamazwi usukumile nje wabavalele angixolise kakhulu dadewethu ngixolise kakhulu ma kodwa ubuhlungu benhliziyo okudala lokho ukuthi ngibe kulesimo engikusona ucela ukhuleke ucela uNkulunkulu akuthobisa inhliziyo akunikeze inhliziyo yokuxola ucela ukhuleke nje inikeze uNkulunkulu lento mthembe wena kuyo yonke lento and remove yourself mobona ukuthi awakakwazi njengomuntu ophilayo ukudila naye uright ngoba uganile ulethele uma ukudla uphumiye kwakho iqhubeka ingane iphile ngendlela yakho uNkulunkulu akunikeze amanye amadodana futhi ngoba umuntu wesilisa ohloniphekile futhi oganile oganiwe kusho ukuthi usangakwazi ukuthi uqhubeke uzalise yabo kuye phambili ngiyazi nokuthi phela kuyabizi kulesi umuntu emhlabeni kodwa kunokuthi ubeki ngoba uyamdestroy ungamela ukuthi afe ungamela ukuthi abehave kanje ngoba phela wena ozenzela lento le uyayakha le nami futhi uyangibulala noma uyambulala ngala ufuna uma afe ngiyakuzwa dadewethu ngiyakuzwa meninyakazisa mina ngimi ngaka uma udila kanjani lento every day ngiyakuzwa dadewethu ngiyakuzwa kodwa mhlambe dadewethu engicelayo kuwena inhlonipho unqo qala asiqaleni sonke bafethu unqo kumele angihlonipha angazi ukuthi ngoyise yebo qala angazi ukuthi ngoyise ngoba uyazi dadewethu ukuthi kunzima kangakanani njengoba bengichazele nje kunzima kangakanani ukuthi mawuzobhekana nesimo lesengikusona mase mhlawumbe ungena icathulweni nje engisiqokileyo njengamanje mhlawumbe ungabuza ukuthi simpintsha kangakanani isicathulo siphintsha umnikazi waso ngiyakuzwa lapho so ke ukuzama nje ngizozama ukuthi mhlawumbe ke ngiyincenye ngenhliziyo akubulula ke kona ukuthi ke nje kalula kanjalo ukuthi ngisheshe ngamukele yes dadewethu yes mhlawumbe ngibonga nje ngasijabulisa lokho imali qedi esakhuluma nje ngicela ukubuza ukuthi sekehlisa umoya ngicela ukubuza esontweni ke njengoba ubamba iqhaza elingaka nje nisebenza nabaqhuquzeli okay ubaqhuquzela ubathini ubakha kanjani abanye abantu bangaphandle ubuhlelo kwakha mina ngiyingane yakho inkinga zabanye abantu uzamukela kanjani ubuhlelo kwamukela mina ngiyindodana yakho ngiyisende lakho hlulwa yini ungamukela ayithuli hayibo ngeke phela ngeke lalela la ingakho esontweni hayibo uyela ini esontweni uyezwa ke ma uyezwa ke dadewethu yini uyikholwayo uyezwa ke ma uyezwa ke ma uhluleka uyezwa ke ma ngithethula mina ngizalo wena wenqoqela ungibuka wenqo ngithethula ayangifuni tshela abo ngikutshela into mayazi uyambona umazi awusiyeke ngomazi yena impela ke kulungile kulungile sizofika isikhathi sikaBaba sizofika isikhathi sikaBaba ngenxa yakho uyangishaya njengoba ngahamba kodwa nawe uhlala naye futhi indoda engcono kabi udlula wena ubaba wami uyamuzwa ma uyamuzwa ma ngicela uthule uyamuzwa ma ngicela uthule hayibo ngicela uthule ngicela uthule ngizothula ngimlalele ngithule ngicela uthule wakasakuthuka ubaba wakho njengamanje ulalela wena nje kuphela manje umuntu ophakamayo hayi nqo uyabheda ngicela uthule ukhuluma ngokuthula ngalama akanako ukuthula thula ke nawe thula nawe nqo uyimisela ukuthi ube nokuthula la ekhaya yebo ngizimisela uyamthanda uma yebo ngiyamthanda uma ukhulisile uma washonela umama usamncane yini wenze kanje ngoba phela uma uzama ukuthi enze apholise lo mlilo indaba lebonza kanje ngenza uxolo la endlini nqo I'm tired I don't have your time okay uyangithi ngithini if awufuna ukuhlonipha bakho mina uzongihlonipha and I'm going to force you ukuthi ukwenze lokho anginaso isikhathi esiningi la ngisemsebenzini into engifuna ukuyenza la ekhaya ngifuna ukuthi inzwane ke sengicela ngi3 ubaba wakho uyahlonipha wena ngeke ngikwazi ungahlonishwa wena mina
Yes. Uzenzela amabhadi nje lento oyenzayo oqala. Ngo ngicela ukuthi u-understand ubaba wakho, understand ukuthi akakwazi ukuba wena and akayi-understand impilo ephilayo. Wena njengamanje ngizoku-understandisa ukuthi ngixolele ubaba wakho njengoba naye ngimncenga ukuthi akazame ukuthola i-space enhlizweni yakhe ukuthi akuxolele and ni-understandane ukuze uma lo aphile longa ngoba ni-depress umuntu omdala. It's not even about you noba u2. Yeah, understand lento engishoyo ukuthi kunomuntu omdala okhona la. Mhla yethula lo mama sokwenze njani sonke. Nami sengifakile ke emndenini wakacele ngiphakathi manje. Bobubizwe yiphini. Yayizwa lento engishoyo. Nizobulala umuntu omdala ke mosani kuba selfish nicabangele nini. Bonke labo manzi nomazwi benu no bakhipha kwena. Ngisho noma kuthiwa mu straight ke asikidinga ukuthi uchomela ubaba wakho ukuthi utshola nobani ukuthi wenzani ngempilo yakho. Ungahloniphi lokho. And nje leyo nto yenza ugogo ukuthi buya njengomuntu ukuthi ngathi akukhulisanga kahle. Udayisa ugogo. Right now ngicela wehlisa umoya and I'm forcing you manje ukuthi umoya wakho wehle. Ngiyabonga kakhulu for isikhathi sakho Ndosi yeso. Ngiyabonga futhi ukuthi us-understand as Black Life TV ukuthi mesokwenzani la ekhaya. Ngiyabonga kakhulu futhi manje ukuthi usithembe ukuthi singakwazi ukunixazulela inkinga la ekhaya. Mina ngokwami ngiyafisa ukuthi siphinde sibuye nethimba sobheka isimo sesinjani. Ngicela ukhuleke nje neBhayibheli kwavela ujwayele. Ucela uNkulunkulu ukuthi akwehlise umoya. So umkhulekele futhi naye unqo. Kubalekile ukuthi nabantu nawe mama ukhuleka ingane zakho uyibize ngamagama ngoba emkhathini zabizwa. You understand befuna kenzeka. Ungathothi nje yonke lengxabano usathane la khona yajabula wenza iphathi. Nina understand ngoba ufuna ukuthatha umphefumulo. Uzothi mesethatha uma uzobe sekuyinkinga enkulu futhi leyo kakhulu. So ngo ayikho wrong isexuality yakho yes. uNkulunkulu udecidile nawe uyabona ukuthi indlela ucomfortable ngayo lokuphila ufuna ukuba safe usafike la yini ubaba wakho uzokunikeza isikhathi ukuthi understand aqhubeke nempilo yakhe phambili. Siya understandana? Yeah. Ngicela banje uxolise ubaba wakho. Uxolise nje for ukuba nodlame okoqala noma ngabe ulifunde kuyena noma ngabe uyena ade treata kanje wagcina usubona ukuthi kanje I'm not saying lokho engisho kuyiqiniso. Xolisa nje kumuntu omdala ukhuluma kambi in front of me in front of ama camera. 500 more than 500 subscribers kwi Black Life TV. Imagine u represent abantu obunje iLGBT ukuthi nina nenza kanjani kwazi ukuhlonipha abantu abadala ke even uyangijulukisa ndiyanethe eminyango. Xolisa mzukulu. Cela uzama ukuxolisa. Baba ngiyacela ukuphakamisa izwi kodwa bengathanda na ukuthi uyinike isikhathi ungamkele sibe nobudlelwane njengobaba nendodana ungabi khona ukuphambana kwamagama ayiziswana 100 siyabonga. Nawe ndodana ngicela uxolise kusisi lo engimbizile ukuthi azokwakha uxolo la ekhaya ukuze abone naye ukuthi khona kwenzile nami ngijabule ngazi ukuthi lento eyikhulume kuyena uzoqhubeka uyenze noma engasekho. Yebo mama. Ngoba ungaxolisi kuyena kusho ukuthi usazoqhubeka. Yebo mama ngiyakuzwa mama. Mhlambe angixolise dadewethu. Yebo. Kakhulu ngendlela engibheke ngayo kube isimo esingakhontrolekanga uyabona. So mhlambe ngibongela kakhulu nabaka Black Life TV ukuthi bafike bazongiluleka noma bazongakha ngesimo nami angifuni bengathanda impela kodwa ke ngiyabonga nje kakhulu Black Life TV ukuthi lungisa bamboni bazozama ukungisiza kusimo ebengibhekene naso la ekhaya. Ngiyabonga nje kakhulu mhlambe ke ngibuyele indodana yami no angixolise kakhulu ngiyaxolisa nje kakhulu ngizozama ukuthi kancane ngizama ukuthi ngamukele ngizama ukuthi ngamukele ngoba wona impela iqinisele imsulwa lithi esikhathini samanje bakhona impela ababhehave njengayo indodana ukuthi ke phela nabe kubhlungu ngenxa yokuthi uyena yedwa emantombazaneni ngithi ke ithemba lami lonke likuyena kodwa ke njengoba sesikhulume kanye nani ngiyathemba ukuthi kuzoba khona umehluko omkhulu. Ngiyaphambili siyabonga. Ngiyabonga ndodana wami. Ngiyabonga. Ngiyatholela wena daddy. Hey wena unedrama nje. Daddy. Userious angithi ngo? Nami serious. Ngo ngicela bandla ungishisela into eyodwa mosokudayisa abantu because ukhumbula ukuthi yonke into oyenzayo yenzeli wena kuphela yabo because bonke abantu umuntu uzoba nengane ibehave ngalendlela abona ukuthi ibibona ukuthi into eright ukuyenza ngoba vele when you gay fanele ube dramatic kanti ekhaya yahlonishwa idrama ungayenza kwezinye indawo ayikhaya
noma babakho ufila kanjani, ngiyazi ukuthi kunzima uku-accepta, ngiyazi futhi kunzima ukuhlala endaweni ofila ngathi awamukelekile kuyona. Kodwa babakho uyakuthanda. Si-right angithi umndeni like hayi. Hayi mina ngi-right Mazamile ukusiza Nkosi yami. Kakhulu ngiyabonga abantu ngiyabonga abantu ngoba nje hayi abakwenzanga lutho bengithi nami bese ngibona ukuthi hayi ngeke. Ingane yabantu. Hayi ngeke. Ngihamba ney'kora mina. Siyabonga kakhulu. Njengoba izwe lami bukele Black Life TV umndeni wacele ubaba uyakwazi ukubona iphutha lakhe kwindodana nendodana iyakwazi ukubona because into engiyibuke kakhulu la ukuthi lento ongahloniphani inawo umthelelo ukuthi abantu bagcine becabanga ukuthi yona ndlela healthy yokuphila going forward. Umuntu acabanga ukuthi methi lo it's okay ngoba nalo uthi lo. Kanti ukuhloniphana kubaluleke kakhulu. Please make sure you do the right thing by subscribing, share, like. Mina Umlangeni Magasela ngiyayideda inkundla. Umndeni wacela mo happy, I'm also happy. I'm out. Love you. The Black Life TV.